Ngiyatshela abanye emsebenzini sixoxa ngoba ngumuntu oxoxayo haleluya. Angiyeli umuntu othulayo haleluya. Umuntu oxoxayo atshela abanye emsebenzini bamhleka bathi manje ngoba uyena umuntu ozayo ngithi mina yazi ukuba ngumuntu osifazane angangidlisi indoda. Indoda iphathwa ngezandla ezinebhekile. Hey Jesus. Lo uvuka ukhokhisa ama-meeting ngo-12 ukuthi ake singene khona. Sesenkantolo inkosi. Hawu, Nkosi yami. Bamhleka emsebenzini. Ngithi mina angeke umuntu ozamthathela umuntu. Ngoba indoda yami nayifuna ukuyemsazini ngiyayazi ukuthi ithandana. Ithanda ukumshekela ngebekela. Ngithi kodwa usebenze kahle isithando sami. Nkosi yami. Ngithi usebenze kahle mama nobe insebenzi ezingikhathazile. Phephisa. Phephisa mphemba wami. Phephisa. Imshaye ngaphakathi. Bethu abantu bayinangeni mina. Uthando. uNkulunkulu udinga nje uthando. Umthando. Olabantu liyaphala kodwa khalpheni loluthando. Olabantu lunane olikathiko alupheli. Olabantu liyagubuka olikathiko lubilizolo ngaphakathi. Nkosi. Jesus. Okay. Umbona ngalilanga usehamba nesithuda. Hawu. Baba. Zolo bewuthi uyangithanda. Ubiza ngesikhathi. Ubiza ngelamba lidlile. Awusona kodwa. Oh, it's like that. Why is your hammer this too? Oh, snack, madonna. It's too sad. Uyazi ukuthi ndihamba nesithuda. Uthi uyabona nje bangena ubusika nje. Koze ngisele nokusela emsebenzini. Uthatha. Hallelujah. Ilo lelo. Hilo. Shumayela baba. Jesus. Olathiko. Ashiye ukuthi wabisha basiko. Athathi baba belibekela nethi. Bethi siyazi ukuthi umhlengi wathi uyaphila. Nkosi yami. uNkulunkulu ufuna uthando sithanda senkosi. Usinike uthando lwakhe. Jesus. Nathi masondela. Nkosi. Jesus. Na uza kuthika akabaleli lutho. Hallelujah. Ukunikeza nje uthando. uThixo igama lakhe. Likulutu ake mphume ezulwini. Kuna nabesuthu beke bezwe nabesuthu. Sinabesuthu. Ngamtshela. Bengithanda leyo party. Besicule ekhwayeni. Ngiyacela ningene nasesuthwini. Kwaze kuthiwe inkosi yamaZulu. Namakhoza cha. Ngiyacela usuthekeze ngaphambili esifake. uMamZulu ngeke sishiye ngoba uganela. Haleluya haleluya. Kodwa bazabantu bathi hayi inkosi yamaZulu hayi akona inkosi yamaZulu. Haleluya. Sishoda umuntu ozabafake kungoma lesisuthu. Bachaze ukuthi ithi futhi haleluya. Bengethuke haleluya. Ebulelile ngitshela. Lithi Nkosi yami. Bewumtshele namhlanje kokukhathaza. Bewumtshele ubaba kokukhathaza. Nkosi yami njalo baba. Kulungile usubatshelile abantu abatshela nomakhelwane. Kodwa yena ngomtshele yini ukukhathaza. Ubatshelile abangani obathathayo nobathathayo kodwa bafana bangomtsheleni namhlanje.
Inkosi. Bangomtsheleni okukhathazayo. Jesus. Uyancokola noThixo. Njoba bewuhlala uzotha nyozotha abaprofeti ukuzothe nakuThixo. Uyabona la kwaNkulunkulu uphuthumayo. Nangabe izintombazana lemithi ayikhulekele umuntu owabo. Ngathi hayi ngikhulekelwe ingane. Kodwa lapha ya ingane eyisangomeni bange ekhanda umshaya ngayishoba imenze nje imtshela indaba zakhe imphula ngayishoba ithi indaba zakhe ahambi kahle. Nkosi yami. uNkulunkulu zathi ngoba nomuntu wesifazane kodwa lapha bebebamba abaprofeti la uNkulunkulu uyadelela. Nkosi yami. La uNkulunkulu laba bantu manje uyabona ungakanani awuntana yena ongaka ukushaya ishoba ukushaya ukuthi ya izinto zakhe ahambi kahle uvuma nawe uthi makho ukhohle nokuthi umuntu wesifazane. La uNkulunkulu angabiza uNomuntu akakhuleka ukuthi hayi ngikhulekela umntwana ongaka kodwa lapha ya njoba ngeke bengibamba intombazane imbeke isandla ekhanda ithi izinto zakhe ahambi kahle ngiphula ngayishoba ingakho la kwaKristu noma ngene esitimeleni ukushumela intombazane engangolo ngihlala phansi ngimamela izwi elikhulunywa lo mntwana ngithi sisebenza ngivuma amen ngoba ngibona umntwana ngibona uThixo la kwaNkulunkulu. Haleluya. Angibona umama ngibona uThixo okhulumayo. Haleluya. La kwaThixo omtshela shushwa dala nomusha ngezeke izinto zakho zibalo umuntu omdala ukubambile nomuntu omdala noma zithi ziyaqhamuka lezi zikaThixo kodwa kunomuntu nomdala. Isaiah niyakhumbula indaba zasendulo niyakhumbula ukwehluleka kwenu abanye babanjwe zasendulo sibabambile noma ngabe uNkulunkulu usefuna ukusebenza kodwa babanjwe ezayizona umuntu omdala kunomuntu omusha nomdala bafana nabantu kunomusha nomdala. eGibhithe besembethe umuntu omdala besingakhuzwe eGibhithe akhuzwe eGibhithe ngoba umuntu omdala ngoba bambile kodwa umuntu wambatha umuntu omusha uyamamela noma ngabe umuntu omusha ubamba umshini ngoba abantu nasebekhuleta ubamba umshini yebo lethi liyangazi ubamba umshini. Ubona ngayo umntwana nasakholwa nawuthe vuza umntanami la ekhaya ngene ebusuku uyasazi isikhathi sala ekhaya nasengenele ivangeli ubona ngayo uyasazi isikhathi sala ekhaya ikhona into engayazi elimaza labantu abasha esifazane wabhodla nje ucabanga ukuthi usemdala kimi kanti oba ingane noma engashada uhlale ingane la kimi noma engalala elale ngithi akalale manje ngeke leminyaka yakhe ilingane nale yami ngimdala noma enganomuzo upstairs uzokwehla upstairs emthule la ungumuntu bebanjwa amazinyo nasekhama kuthiwa nangu sefikile nangu kodwa manje sesiyakhuzwa umuntu omusha kunomuntu omusha nomdala. Asifunde mama shumayela How great thou art.
Efes. How great thou art. Chapter 4. How great thou art. Efes chapter 4 verse 23. Ephesians chapter 4 verse 22. 23 mama. 21 mama. Amen. Uma-ke nimzwile nafundiswa kuye njengokuba iqiniso likuJesu. Iqiniso likuJesu. Ake sibonge egameni kaKristu Jesu. Siyabonga balakhe egameni lamandla zophatha. Amen. Amen. Funda ke mama. Uma-ke nimzwile nafundiswa kuye. Uma nimzwile nafundiswa kuye. Hallelujah. Njengokuba iqiniso likuJesu. Iqiniso libani likuJesu. Ukuba nikhumule umuntu omdala. Ukuba nikhumule umuntu omdala. Ongowenkambo yokuqala. Ongowenkambo yokuqala kunomuntu omdala ovalela izinto zakho. Noma uzwe ukuthi khona lento ukuthi uyayizwa lento yophumelela ikhona. Kodwa kunalo umuntu omdala othi kodwa mina ngaphumelela abantu. Umuntu omdala ofuna ukukhumula. Kunomuntu omdala okhumbuza ukwehluleka kwakho. Kuzothi namhlanje kunomuntu omusha ofuna umembethe empilweni yakho ngoKristu Jesu. Umuntu omdala ukulahlisa ithemba. Umuntu omdala ukulahlisa ukuthi ngeke uphumelele. Kodwa umuntu omusha bayaphumelela. Umuntu uKristu Jesu igama lakhe. Kuya mama. Owonakala ngezinkanuko zenkohliso. Ya. Nenziwa basha emoyeni wengqondo yenu. Nenziwa basha. Mawusamukela uKristu wenziwa omusha. Jesus. Ithi zenkosi umuntu uma uKristu isidalwe esisha. Okwaqala kuyadlula sekuvelani omusha empilweni yakhe. Ubona la udibana nomuntu akagcina nangaleya mihla ekwazi usembethe umuntu omdala kanti impilo yakhe isishintshile usembethe umuntu omusha. Abantu useleza isikhathi usembethe umuntu omdala. Usakhulumisa izinto zasemandulo. Sakhumbuza ngezinto ezimbi namhlanje likhulu kanti wena usembethe umuntu omusha. Umuntu uma kuKristu usidalwa esisha okwaqala kuyadlula kuvelane okusha. Umuntu omdala uyakwenza ukuthi ugive up empilweni uzumbulala. Umuntu omdala namhlanje siyakhumula sokwembatha umuntu omusha onguKristu Jesu. Umuntu omdala ukulahlisa ithemba kodwa umuntu omusha umuntu uKristu Jesu ukunikeza ithemba akuphakamise. Funda mama. Verse 24. Nembathe umuntu omusha owadalwa ngokuba uNkulunkulu ekulungeni nasebungcweleni beqiniso. Nembathe umuntu omusha owadalwa ngomfanekiso kaNkulunkulu. Mawungena kuKristu wembatha umuntu omusha ube isidala esisha. Ingakho waze wangena endlini yenkosi asifune ithikithi waze wangena sithi mzalwane. Asithi ngoba ufika namhlanje sisiwami kodwa nathi khona sithi mzalwane wenze kahle.
ngoba ungenile endlini yenkosi. Hallelujah. Kunomuntu omdala nomusha. Bakhona abanye sasikhula nabo. Ukuze noma bekhuluma. Ukukhuluma kwabo lokho engasahlangane nabo. Basakhuluma indaba zomuntu omdala. Ngoba naso kuChrist nolimo liyashintsha. Zikhona izinto ongavunyelwa ukuthi wena uzikhuluma. Awuzitshela umfundisi. Khona lokho kusho ukuthi wena usafanele ukuyiphendula. Ngoba sakhuluma izinto zomuntu omdala. Wena ziyabulala zikwakhe. Hello. Ziqeda ithemba. Jesus. Ngoba umuntu makukhristo usayisidalwa esisha okwaqala kuyadlula sekuvela okusha. La uzokhetha akakubuza ukuthi eqalela konke owakwenza kuze kufike namhlanje kodwa uthi naso umuntu osekuKristu uJesu. Jesus. Usidalwa esisha okwaqala konke kuyadlula sekuvela okusha. Ingakho kuKristu akekho umuntu ofika izolo. Yes, Lord. Akunamadala boy, akekho umuntu ofika izolo. Unxolele nangabe ukuthi umadala boy chef. Ngimusha mina, hallelujah. Usefemi lethu umuntu saqala la nale fem. La uNkulunkulu akukuthi kwaqala la, akuqala qala noKristu. Uhamba noKristu endleleni, singala noKristu, sihamba noKristu endleleni. Funda mama. Hallelujah. Verse 25. Ngakho lahlani amanga, nikhulume iqiniso. Mamelani lapho, hlobo senkosi. Wena usatholakala emangweni. Xabanisa abantu. Zalwana. Ngithi ngiqhamuka kusho umuze wethu usha kanjalo wami kuthiwa amanga. Waleli kholo lakho. Umuntu omdala. Bazalwana. Naso ukholwa khona izinto zakho. Manqobo zokubeka ikhekhe netiso uyakhuluma. Soyaziwa. Khuluma kushimizi yabantu ishe. Soyaziwa Jesu. Ishe. Umuntu omdala. Ngiyemthibane nabanye bemkhumbuza sisumbali. Ingoma sasiyijayiva zaseGibhithe. Sisembethe umuntu omdala. Bethe hey awujayiva. Abantwana babevele begcwele ngoba phela babebiza msikana. All right. Bafemusa. Ngoba kunamagama aseGibhithe. Ungaze bebiza kahle. Angithanda ama benefits. Nkosi yami. Sibheka ama benefits wawo Jesu. Hayi. Nawu albethe babumgigqina uzobethe ali. Hey. Babe babiza isipho babiza msikana. Ngizongina manje. Yeah. Ngembethe umuntu omdala. Ngizongiphelela impilo yami iphelele. Kanti ngiphelele umuntu omdala. Hallelujah. Shintsha empilweni. Jesus. Bakufika uJesu. Uyaguquka. Masiza kuJesu. Kukhona izinto akhulunayo kuwe. Kukhona izinto akakhuluna zona. Azodaphinde ngakhunyulwa ingubo yokulinda. Siyawuzwa ingubo yokujabula. Ilo lelo. Jesus. Uyathola uNkulunkulu nebona. Hallelujah. Into engiyithandayo izulu nalingibona. Liyagcwala. uNkulunkulu nembona uma ngenawo.
Athi ngakuvuma. Ngakuvuma unyalo kwashalela. Ngakuvuma. Ngakuvuma unyalo kwashalela. Ngoba izulu liyagcwala ngami. Hallelujah. Ankosi. Ngoba lapha eGibhithe bekunengoma zakhona nje. Yamangazi ngoba yakhona noma isiyadlula kufashion. Siyadlula ngoba ngisayizoka noma beyishama. Jaba ngathi umenyingi. Thina sishaya ngoma. EGibhithe. Amakhukhu esephendula ithi ngoma khabalesha. Yabezibayasi. Ikhaba sephendulele. Ithi khabalesha. Ayinamali. Ayinamoto. Usinethwa naye. Hey! Amagama seGibhithe. Yam. Umuntu meke uKristu sidalwe sisha. Okwakuqala kuyadlula kuvela omusha. Noma ngabe kunamagama amabade bebiza ngawe eGibhithe. Kodwa nasi ungene kuKristu usidalwe sisha. Noma ngabe kunamagama ababiza ngawo lomsukholwa into kufanele uyithokozele ukuthi wena usungumntwana kaNkulunkulu. Wena lilwa ukhumula umuntu omdala. Umuntu omdala. Uyazi abanye abantu abadala bala emafonini. Uyamazi ukuthi umuntu omdala ula efonini yakho. Kodwa umuntu omdala ukunoma umdelike. Ngeke umdelike. Yilo lelo baba. Njalo. Uyazi uNkulunkulu unesikhwele. Uthixo ufana nami. uNkulunkulu ufana nomunye ubaba usibalo wami. Udadewethu wena osibalo wakwaba naye behlukana ngezinto ezithile. Udadewethu wathola omunye usibalo kanti inhliziyo Saselapha. Osiyami. Udadewethu wathatha lesithombe salo sibalo omdala wasifihla wasimboza ngethawula. Watshela lo musha ukuthi uyamthanda. Waphuma udadewethu esonunguse ekhishini. Besithanda ukuvula no Abraham lo. Nithi Abraham shon okuwe Tom. Album. Ya album lovula. Nithi uyabheka usibalo omusha esezolobola. Hawu. Ubani wakame naye? Nithi ucondo usithawula. Hawu uyafana nalomuntu. Wathi seze ukudla okumnandi elungisa. Wamthola seme ngenyawo sibalo wathi hayi ngicabanga ukuthi ngihambe. Domfuthi. Wathi njani isithando sakho hayi. Isithando sakho nasi. Umuntu omdala. Nkosi yami. Hey, ngithanda impela into engikhiphayo la kuwo umuntu omdala. Okay. Hey! Bengithi izinto zethu siqala izinto zethu ezintsha. Kodwa kunalo umuntu omdala. Ovimba ukuthi umuzi uNkulunkulu. Kunomuntu omdala owashaya ukuthi uze uNkulunkulu empilweni yakho. Kunomuntu omdala ovimba ukuthi umuzi uNkulunkulu empilweni yakho. Kunokodwa indoda yayihlele eqhibini. Bayangena abantu basizakala. Kodwa yithi nasekufanele ukuthi ingene eqhibini ithola ukuphila. Ithi khona umuntu lo wehlayo. Ngikakangena eqhibini. Izinto zakho ziwala umuntu omdala. Ngabe usukude nempilo. Amthola udadewethu ekhala. Athi ukhalelani? Ongibonisa. Athi 1 lo muntu sagcina amafoni akhe wena la. Right. Kodwa uthi uqala impilo phansi. Gcina amafoni akhe, gcina nezithombe zakhe. Uthi kwenzeke njani?
umuntu omdala unesikhwele uThixo nawuza uNkulunkulu wathi kodwa Nkosi ungangisindisani kulesifo esingiphethe umuntu omdala lothi kodwa umuntu omdala uvimbelayo umuntu omdala masiza kuKristu siba isidalwa ezintsha ngoba kwaqala kuyadlula kuvela okusha Yahlupha wena, yahlupha. Umuntu omdala umuntu omdala batwana bakhe uyabahola. Thank you Jesus. Ushumayeza abantu abambethe umuntu omusha. Ungavikwa izinto endala. Ungavizwa izinto ezakushaya eGibhithe. Jesus. Zivimba ukuthi ungasondeli uNkulunkulu. Umuntu mekhetha ukusidalwa esisha okwaqala kuyadlula sesembethe umuntu omusha. Yes. Noma abantu bangaze bekubalele ngezolo lakho kodwa namhlanje ngizothi qhubeka. Usiwembethe umuntu omusha. Usiwembethe umuntu omusha. Abanye sinasibashoma sethi kodwa nami enezone engaka ukuthi uNkulunkulu engangamukela. Yithi singakanani ezakho singadlula ezami. Uba nje umuntu omdala. Omunye ngathi ngicela ukushumela esitimeleni wehla nami wathi kodwa uthi nami kusangalunga ngizothi namanje nakuwe kusangalunga. Qhubeka kuphela. Hayi, kumele siqhubeke Nkosi yami. Nginokuqhubeka Jesus. Ngoba umuntu omdala abantu baqedwa manje umuntu omdala. Futhi umandla ethi ngeke ilunge impilo yakho. Wenza intembi kangaka. Hayi usangalunga. Jesus. Size kuKristu sinjalo. Umuntu bekuKristu isidalwa esisha. Nkosi yami. Khumula umuntu omdala. Na umuntu omusha. Khona lokho bafana uphaphayo. Kukwazi usembethe umuntu omdala. Kuthi noma hey baby uthi hey ubhebe wakho mina. Kanti usushintshile. Jesus. Siwembethe umuntu omusha. Nkosi yami. OnguKristu Jesu. Okwaqala kuyadlula kuvela okusha empilweni. Nakonakele khona uThixo uyalungisa akabhidlize. Umuntu omusha. Wavumela isitha sikubalela izolo lakho. Jesus. Ungavumela isitha sikubalela izolo lakho. Nkosi yami. Ngizoveza uKristu empilweni yakho. Jesus. Ngizoveza uNkulunkulu empilweni yakho. Umuntu mase kukuthatha udalwa esisha okwaqala kuyadlula vela okusha ngoba usobhethe uKristu okwaqala kuyadlula vela okusha uKristu uNkulunkulu nawe engale kabusha empilweni yakho namhlanje uKristu ufuna ukuqala nawe okudala kuyadlula vela okusha umuntu omdala abanye bagcina kuloya nyaka ophelile kanti usukhumulile umuntu omdala wembatha uKristu Jesu igama lakhe abeza kuya kababaleli izolo lakho kodwa uqala kusha umuntu omdala uyakuhlunisa afakolwandle ngoba uqala kusha uqala impilo entsha umuntu omdala uyakhululwa ekakuvalela ungamuza uNkulunkulu kanti umuntu omdala umuntu omdala okutshela ukuthi wena usehluleki okutshela ukuthi wena uzufele lapho eGibhithe akuyona indawo yokufela leyo nangu umuntu omusha uKristu Jesu
Jesus. Thank you, Jesus. Abanye basimemeza ngasiqala kwenkozweni bathi nawe nawe izulu lokudlala ngangena ngisho izitsha. Jesus. Hey! Bathi nawe ngangena ngisho izitsha nangangena wena. Kanti uKristu uyamsusa ubusha. Laba babebona ukuthi kungangena ngisho izitsha ubusha wabususa kini. Jesus. Umuntu beKristu isidalwe esisha. Uthi khumula umuntu omdala. Ozokwazi ukuthi ungabe uyizipresent kaNkulunkulu. Ezinye izinto ezakuzisa ubuhlungu. Ezivala uNkulunkulu. Khona izinto ezasuswa kuwe. Wembathe umuntu omusha. Isimeni kanyawo.